Mbukeli yasho yangena lenqola emasonto-sonto lwasho lwaqala uhlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya jikelele. Sithi jikelele ngoba phela sijikeleza yonke iNingizimu Afrika. Uyasithola noma usebhanoyini, uhlezi ngemuva evenini, usesitimeleni noma nje uyimele lapha ey'tolo ume namajita uyakwazi ukuthi usibuke ubuke lolu hlelo. Ngiyawazi ke lamajita ama lapha ey'tolo uma uzothenga elokhu ethe nje sister uvume nawe athi sister grand sister unswempu my sister kodwa nje umuntu akacaci ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini igama lami ngunoxolo kwamwali umantshingi ihlabangane limhlophe qwa intokazi yale ondini esishayamthetho sesifundazwe esidala ngihamba nomadlongothi. Yes, I hope untswempu nawe namhlanje. Ngintswemper. Yes, ndiyakubona. Ndiyathemba nawe mbukeli uba untswemper kuloo ndawo uthe nqa ezonqakumba zamehlo. Masibulise sipotise ngale ntsasa umhla weshumi elinesithandathu kweyoMqungu. Ukuba ke besisenza ufundo lencwadi ngendisithi soke siqale sifudumeze ngengabula zicawu. Kodwa ke ngenxa yokuba ke umzuzu nomzuzu uyabala apha ezindabeni, ngoko ke sivele siye ngqo apho kufele khona ithole. Namhlanje ke nangamanqaku ongathi uwalindele. Basakhangelwa ke abo bathe bemka namanzi ngexesha lezikhukhula pha kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ziyaqhubeka ke sisothusa uninzi iziphumo zayo iAFCON. Ndim lo uNokanyezi, uMadlongothi uMasiba, uMamshukuma, uMazondwa ngezinto zakhe. Masitsha iqhuma sijonge eziphala phambili kule yure singena kuyo. I'm not happy about the way they handle our case, because I cannot say my case because it's not me alone. Basathungathwa namanje abantu abane abakhukhulwe amanzi ngesikhathi kugasela ikhukhula KwaZulu-Natal. If this court releases you on bail and then it happens that you go to Botswana, we must go and look for you at which address in Botswana. Inkundla kaMatyi yaseMulupo eMahikeng kwiphondo laseMntla Ntshona izonikezela ngesigqibo ngoLwesihlanu malunga nesicelo sebheyili sika-Agnes Sithwanso otyholwa ngokubulala umtshana wakhe ukuze axhamle kwimali ye-inshorensi. Iyaqhubeka imizamo yokuthola abantu abane okusola ukuthi bamuke nezikhukhula ngesikhathi kuhlasele imvula enamandla esifundazweni iKwaZulu-Natal ngempelasonto. Kushone abayishumi nomuva esifundazweni ngenxa yalezi zikhukhula. Iqhubekile imizamo yokuthungatha isidumbu somlisa oneminyaka engama-23 ubudala owamuka ngesikhathi ezama ukwela umfula eVerulam ngoMgqibelo kusihlwa. Umndeni kaLungisani Ncobeni awugculisekile ngendlela olusingethwe ngayo uhlelo lokuthungatha izidumbu. I'm not happy about the way they handle our case, because I cannot say my case because it's not me alone and other people, you know. I ended up saw their work this morning after I confronted one of their big men. Kusenjalo ithimba labatakuli liphinde lathungatha izithandani ezimuke nomfula wasoThongathi ngoMgqibelo, kanti-ke abangani nezihlobo abakwazanga ukuzibamba. Labo-ke abakhahlanyezwe yizikhukhula sebeqalile ukubala umonakalo. I lost everything, ma. Food, appliances, furniture, everything, even clothing. In fact, it used to happen, but not like it happened now, whereby someone loses life. Umasipala weTheku uphezu kwemizamo yokubuyisela izinsiza emphakathini. Our teams are hard at work on the ground just to conduct those assessments, but also restoring services to our people so that their lives will come back to normalcy. Umasipala uthi bazobe beqaphe ngeso lokhozi kuleli sonto njengoba kulindeleke ukuthi liqhubeke nokuyidliva. Inkulumbuso yephondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane uthi unethemba lokuba abafundi bebanga leshumi abaza kuphumelela kweli phondo bafikelele kuma-80 epesenti ekhulwini. Abafundi bebanga leshumi kunyaka u-2022 baphumelela ngo-77.2%. Oku kwabeka iphondo kwindawo yesihlanu xa kuthelekiswa namanye. Iphondo lithi iziphumo zalo azinayo kubuyela emva. Andithandabuzi Um uminister simlindele eh ngomdlakazi omkhulu ngolwesine besithe eyethu itarget ngu-80% sisitsho kobe sikhuphe results nangoku ndiqinisekile ngeke sibuye ngaphantsi kuka-80% ngenxa yomsebenzi esiwenzileyo kodwa sawulindela uminister atsho achaze kodwa sinelo thembakazi elikhulu uba umsebenzi omhle siwenzile. Ukanti isikolo iUlwazi sithe gqolo ukuphumelela emagqabini kwibanga leshumi susela iminyaka yelishumi eyadlulayo. Kunjalo nje sele iqalile inkqubo yokufundisa kwesi sikolo. Siyi-management nesikolo siqiniseke into yobana masiqale kuse-early kuba iintsuku zale term zincinci kakhulu. Um uqiniseke into yobana isilabhasi yayigqiba ngoJuni abantwana babe ready ngo-October, November examination. Iphondo likwathi zonke izixhobo zokufundisa zobe sezisiwe kuzo zonke izikolo phambi kokuba zivulwe izikolo ngolwesithathu. Abongile Yangis kwiindaba ze-SABC eMdantsane. Isikhungo esibhekele ubuqotho beyivivinyo ikamatikuletsheni uMalusi sesimemezele ukuthi ingakhishwa imiphumela kamatikuletsheni yangonyaka odlule ezikoleni kahulumeni neziyimele. UMalusi uthi awekho amaphepha aputshukile kodwa kukhona ukukhathazeka. No papers were leaked in these examinations. Bangaphezu kwe-1.1 million abafundi ababhale izivivinyo zikamatikuletsheni nyakenye. Izitifiketi zomgunyathi abakopelayo okunye okube izinkinga. Kube nokukhathazeka ngamaphutha emaphepheni amaningi nokube nomthelela kumamaki abafundi. Umalusi is seriously concerned about the group copying cases that have been detected by the DBE in 2023, which involves 945 National Senior Certificate candidates. These cases are not yet resolved because the numbers are still being verified. Usihlalo walesikhungo uSolwazi Janos Palim umemezele ukuthi imiphumela isingakhishwa. The examinations were administered largely in accordance with the regulations pertaining to the conduct, administration and management of the National Senior Certificate examinations. The irregularities identified during the writing and marking of the examinations were not systemic and therefore did not compromise the overall credibility and integrity of the November 2023 National Senior Certificate examinations. Umnyango wemfundo eyisisekelo uthi lokhu kucaba indlela yawo yokukhipha imiphumela. On Friday, candidates will be able to collect their statements of results from the center where they sat for the examinations. But the minister on Thursday evening will announce the pass rate for the nation and, of course, for the provinces. Bashayelwe ihlombe-ke bonke ababambe iqhaza kulolu hlelo. Kwabanye abazali babafundi kusenzima ukufumana indawo zokufunda zabantwana babo kulo nyaka kwaye ke bakhethe ukubuthelana ndawonye ngaphandle kweofisi yesebe lezemfundo ePietersburg kwiphondo lasePolokwane ukuva banzi ngale ngxaki. Abazali bakhethe ukuzifikela bona mathupha ehhovisi lomnyango wezemfundo ngenxa yokuthi izingane zabo azikatholi izikhala ezikoleni yize izikole zivulwa ngolwesithathu. The officials here have been giving us a little bit of mixed information. We are concerned. Since I arrived this morning, I wanted to appeal my child's application where I applied for him last year in a school near our residential area, but unfortunately we never even received a regret letter. We didn't receive any information from the department or from the school. Kuchithwe izicelo ezingaphezu kwezinkulungwane ezimbili kepha abazali bengakwazi ukusidlulisa isinqumo somnyango. This process started in May, and our main concern was grade R1 and 8, where we received 9,700 applications. And I can confirm to you that 6,700 and 6,700 were accepted in the schools. We declined about 2,800 because of falsified documents, fraudulent documents, people giving us the proof of address that is handwritten, people who are not residing in the in the in in, in Polokwane in the city. Kusenjalo ihhovisi laseLephalale kanye naseTzaneen ahlangabezana nenselele efanayo. Inkantolo yemantshi yaseMolopo eMahikeng esifundazweni iNorth West izokwethula isinqumo ngolwesihlanu esicelweni ke sebheyili sika-Agnes Tshwantsho nosolwa ngokubulala umshana wakhe ukuze ahlomule emalini yomshwalense. U-Agnes Setshwantsho ubhekene necala lokubulala amabili okukhwabanisa kanye nokuphikisana nengalo yomthetho. Kubikwa ukuthi kusukela eboshiwe ezinyangeni ezimbili ubelokhu efuna njalo ukukhululwa ngebheyili. Kodwa umbuso uthi akufanele anikezwe ibheyili njengoba eyingozi emndenini wakhe kanye nasemphakathini. Your Worship, the investigating officer testified before this court and he indicated the list of people insured by this accused where they are not even aware of that insurance, of those life insurance. And few of them, Your Worship, as we indicated, are our witnesses who are going to testify. And she knows them very well. U-Advocate Chinyane uphinde wadalula ukuthi kungahle kuphazamiseke ukuqulwa kwecala ngendlela ayingozi ngayo uSitshwantsho. Your Worship, I did not hear this court just confirming from Mr. Mahlangu or the applicant as to, okay, you have a relative in, relatives in Botswana. Where in Botswana? If this court release you on bail and then it happens that you go to Botswana, we must go and look for you at which address in Botswana? Noma kunjalo ummeli wakhe usichithile isethulo sombuso wathi ikhasimende lakhe ngeke liyephule imithetho yemingcele yakuleli uma ngabe linikezwe ibheyili. When we speak about these passports and that we're going to hand over our passports, the state is likely to make a submission that our borders are porous, so we should not rely on the fact that we won't have a passport. We are not saying that our borders were porous. We're merely saying that the state is going to allege that our borders are porous, Your Worship. Umbuso uthi uzimisele ngokudlulisela ukuqulwa kwaleli cala enkantolo ephakeme yaseNorth West kulonyaka. I-Action SA ibhengeze igama likagqirha uNasiphi Moya njengoyena bafuna angenelele isikhundla sikasekela dolophu eTshwane. Eli qela ke lithi akuvulwa kwesi sikhundla kwibhunga lenzela uqinisekisa uzinzo kulawulo. Ukubusa ngokubambisana kwaseTshwane kube neyingxushungxushu seloko kwaqala ngo-2021. Ukungaboni ngasolinye kwezombusazwe kuchaphazele indlela ekhanjiswa ngayo izidingo emphakathini. Nokho i-Action SA ithi lesi sikhundla esisha sephini likameya sizoqinisekisa ukuthi amaqembu agxila kulokhu okumele agxile kukho. Futhi ikholwa ukuthi uDokotela Nasiphi Moya ngumuntu owulungele lo msebenzi. By providing strong leadership and coordination as the executive, we can deliver infrastructure projects to meet the needs of our residents and contribute to the economic growth of our city. The second responsibility is that of overseeing service delivery at a regional level. It is essential that services are efficiently delivered to all regions of Tshwane. Umoya ngaphambilini usebenze njengesikhulu sezisebenzi ehhovisi lemeya kanye nomqondisi. Tshwane needs a deputy executive mayor who knows what the challenges are and has the delegations to get in there and work alongside the mayor to address those challenges. Umkhandlu waseTshwane uzoba nomhlangano ngolwesine ukuze kuqale uhlelo lokukhetha iphini lemeya. Sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, kanti-ke njengamanje ke sibheke kwezemidlalo. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos uthi iqembu lakhe selikulungele ukubhekana neMali emdlalweni wayo wokuqala womqhudelwano i-AFCON e-Ivory Coast. IBafana Bafana inethemba lokuthi izoyiguqisa okokuqala nqa iMali emqhudelwaneni. Iqembu lakuleli layehlula kanye vo iMali kowomngano owusePort Elizabeth ngo-2019. Iqembu lasentshonalanga nezwekazi Afrika seliyehlule kabili iNingizimu Afrika emdlalweni yama-quarter final emqhudelwaneni we-Africa Cup of Nations. Kusenjalo, iMali izogijima kulo mqhudelwano ihlandla leshumi nantathu, kanti ayikaze yehlule emdlalweni wayo wokuvula kulo mqhudelwano. I think everybody is happy that we are one day before the game. There's always a preparation, but you're looking forward to play. So we are aware that we have a tough opponent with Mali. At the other side, we believe in our chances, and I hope that we can achieve our best level. Iphini likakapteni uPercy Tau uthi abadlali sebesijwayele isimo sendawo abakuyo iGoroho. I think we've handled that pretty well. I mean, most of the squad is now used to traveling and playing outside the country. So it's those that are in South Africa, they don't know what we are going through. I think we've handled everything quite well. And then we are looking forward to the games. The pitch is great. Umdlalo wesibili welakuleli lizobhekana nomakhelwane Namibia ngesonto, bese kuthi ngolwesithathu esontweni elizayo likatulisane neTunisia. Masithi qhwisi bhatala amatyala, qiniseka ugungqi, kusekuninzi esiniphathele kona. Siyabuya emva kwale ntengiso. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonge kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Njengoba ukhetho selusemome, amaqembu ehlukahlukene ezombusazwe asemkhankasweni wokuyithengisa kubavoti. Kusukela kwezokwethwasa, amaqembu azoqala-ke ukwethula imiqulu yezethembiso zokhetho. Amanye amaqembu amakhulu okuyi-ANC, i-EFF kanye ne-IFP akhetheke inkundla iMoses Mabhida lapho ezosingatha khona imicimbi yokwethula izethembiso zokhetho. Ukuqonda kabanzi-ke ngalokhu sixhumana nomhlaziyi wezombusazwe uDokotela uSakhile Hadebe. Dokotela Hadebe, sekubingelele, sikwamukele lapha ekhaya jikelele, sibonge ngesikhathi sakho. Ngibingelele noxolo lapho e-studio kanjalo nabaphulaphula emakhaya. Dokotela, iningi liyazi-ke ukuthi kwezombusazwe izinto zenzeka ngenhloso. Yini ngokubona kwakho-ke eyenze ukuthi i-ANC, i-EFF kanye ne-IFP akhethe KwaZulu-Natal ukuthi azokwethula imiqulu yezethembiso zokhetho? Ngicabanga ukuthi njengoba sibheke okhethweni lolu lalonyaka lo, izimpawu zonke ziyakhombisa ukuthi inhlangano ebusayo uKhongolose usemathubeni wokuthi uthole ngaphansi kwaka 50% okuyi-majority ebeloke iyithola kusha ngo-94. And uma kubhekisisa kahle, isifundazwe saKwaZulu Natal seyisinye sezifundazwe ekukhombise khona ukuthi ukuxhaswa kwawo uKhongolose kwehlile. Uma ubhekisisa kahle ngokhetho oludlule lohulumeni basekhaya, kukhombisile, sibona umasipala afana neTheku nabo bonke abanye abangale koThukela, eZululand, bonke bebethathwa iNkatha. Abanye kube nezimpawu zokuthi isifundazwe abantu bakhona i-ANC bayijikele. So manje ke sekuvule intuba ke manje yawo wonke amaqembu lawa. Sibona ne-EFF ithi iza KwaZulu Natal, ibona ithuba lokuthi ingayiwina le province. Okunye ke, i-IFP yona kulinye icala ivele phela i-IFP ungaze uyibuke njengokuthi i-regional party, ivele ikomkhulu lwayo bayo laKwaZulu Natal, ikomkhulu noma indlunkulu yayo KwaZulu Natal, ivele ayinakuya ndawo ngaphandle uma ingaye eGauteng, kodwa nje isekhaya. So ngicabanga ne-ANC nayo ikubonile lokho ukuthi isifundazwe saKwaZulu Natal sisengcupheni yokuhamba, ingakho-ke bethi abaqinise khona. Leyo sibona ama-by elections wonke ade enzeka amaningi behamba kwi-Inkatha Freedom Party. Cha, ukuthi iloko-ke okwenza kube ngathi ibaluleke kakhulu iKwaZulu Natal kulo khetho lolu esiya kulona. Dr Hadebe, mangabe nguqonda kahle, kusho ukuthi uyavumelana ke nokuthi kuyiqiniso ukuthi abavoti KwaZulu Natal empeleni nje ke abanalo iqembu elikhonya ngokugcwele esingathi lizoyidlela nje amahlanga okhethweni. Alikho impela kulokho, alikho. And lokho sibone nje, sibone kahle okhethweni oludlule lo masipala, ngoba phela besazi ukuthi inhlangano uKhongolose iwona ozidlela amahlanga nje, kodwa okhethweni oludlule sibonile omasipala abakhulu okubala kona ngisho iOTheku ihluleka ukuthola i-majority. Sibonile ulahleka wasemngeni kwi-DA. So ayikho engathi ngempela liyakhonya, ngoba uKhongolose uphethe lawa amancane waphethe. I-DA iqala ilungelisa phakathi masipala for the first time in the history kule province. Siyabona neNkatha ibabuyisile bonke omasipala bayo abaseZululand. Asinalo ngempela ngathi liyakhona iqembu ebala engathi lintekenteke kulesifundazwe. Uma ubuka ama-by elections, iqembu le-EFF belingenzi kahle kuwona wonke ama-elections, akanye lenze kahle. Mhlawumbe yingakho-ke sikubona manje litheleka la KwaZulu Natal, nalo lizama uzothola uxhaso kulesifundazwe lesi. Manje Dr Hadebe ke, ukuvumbuka ke kweqembu lelelishe selikhona ke iMK, khona kungaba namuphi kumthelela kuwona lamaqembu lapha KwaZulu Natal? Ngoba siyazi ukuthi mhlawumbe uma kukuthi abantu bebengajabulile ngeqembu leANC, iEFF ibikhona, iDA ibikhona, iAction SA, njalo njalo. Njengamanje njengoba sekuvumbukele liqembu leMK, ingabe kuzoba mnyama impela kakhulu kulamanye amaqembu noma kuzoba kanjani ngokubona kwakho? Ngicabanga ukuthi ukuvumbuka kweqembu i-MK esewa ilo owayengameli wezwe oNxamalala ingozi kuwona wonke amaqembu, hayi kuKhongolose kuphela, ngoba uma sibuka kahle bese kuneza nalezinhlelo manje zokuthi bayazi ukuthi ubani uzosonda nobani emva kokhetho. Isibonelo nje, i-EFF bisizibekile ku-position yokuthi i-ANC mayihluleka ukuthola u-50 plus 1 bazobe sebehlangana ne-ANC baphathe nayo ngokubambisana. Nenkatha nayo ibisizibonile ukuthi mahlangana ne-DA singaphatha. Manje uvumbuka ku-MK kulimaze zonke lezo nhlelo lezo, hhayi KwaZulu-Natal kuphela, lonke izwe lakithi eNingizimu Afrika. Uvumbuka kwenhlangano le entsha enqamalala ingenisa ngamandla, sonke siyayibona, ifaka itwetwe kuwona wonke umuntu, futhi iyenza manje lokuqagula besiqagula sithi uKhongolose uzowela ngaphansi kwa-50 plus 1. Yenza ngempela kubonakale kuba kusondela ngempela lokho kuba iphupho leli kade belifisa abaningi ukuthi uKhongolose uthenwe amandla. Kulala kuzokwenzekani njengamanje ukuthi utheneke amandla ngokuvuma kwaMsholozi? Kodwa yebo, uKhongolose uzoqhubeka uthole amavoti amaningi kunawo wonke, nazo zonke iy'nhlangano ezikhona uzothola amaningi, kodwa manje umbuzo uthi uzokwazi ukuthola u-50 plus 1. Manje kungenzeka yini ukuthi lesi sifundazwe ke sigcine mhlambe siba ngumbeki wenkosi emva kokhetho? Impela lasibheke lapho, akucasile esiKwaZulu-Natal kube yaseGauteng, ivele ke ayisekho vele ke i-Western Cape, vele athi yahamba yaya kwi-DA yona, but nje lesi KwaZulu-Natal sibonakala engathi sizo phasha ngako ukubambisana enhlanganweni ezithize esingazile, noma kuzothi iqembu le-MK mhlambe ihlangane ne-ANC baliphathe, noma lezi ey'phikisayo ngokujwayelekile mhlambe zizohlala zodwa zicha uKhongolose sisuqumba phansi. Iloko-ke sasala sihlale kulenyanga ezimbili ey'ntathu esele sithi ukucwenga kahle sibheke phambili. Manje ke Dr, iqembu elingaphumelela ukunqoba ke lesi sifundazwe, mhlawumbe yini lena okufanele ukuthi liyenze ukuqomisa abavoti? Ngicabanga ukuthi akusekuningi kangaka manje okusengenzeka noma osengenziwa. Abantu bafuna i-service delivery. Lokhu iyona-ke egqozile ngempela-ke ezweni lonke jikelele, not only kulesifundazwe. Igqozile, siyayibona nala amanzi kade ephuma khona wasaphumi, nala kade kunamabhriji khona kuthiwe ikhukhula koThekwini awasakhanda, kuphinde iminyaka manje. So akusekuyilokho, mhlambe ungaze sibuke kwi-scale esiphezulu ngaleso, sibuke emazweni angaphandle wonke ase-Afrika ukuthi amaqembu ayelwela inkululeko wonke, ungaye ko-Zimbabwe, ungaya ko-Lesotho, ungaya ko-Angola, ko-Tanzania, wonke amaqembu adelwela inkululeko emva kweminyaka ewu-20 kuyaphezulu akhombisa ukukhathala nokuhluleka ukubusa. So ngicabanga nayo uKhongolose kwelakithi izwe sekufike lapho iminyaka ewu-30 manje yona, futhi-ke engibheka isiphuzile, amaningi amaqembu kuba u-20 to 25 ayahluleka ukuphatha, ayaphuma emandleni noma aqale kube nemfazwe kuyeli kweli. Nala e-South Africa sekufike leso sikhathi leso sokuthi uKhongolose nayo ufane nawo wonke ama-liberation movements akhona e-Afrika, uthi emva kweminyaka ewu-20 uyaqala uba ntekenteke embusweni. Dr Hadebe, kubeke kwaba nezinkulumo njengoba nje ke iqembu elibusayo belibange umbungazo walo lapha ya eMpumalanga, kukhulunywa ngokugcwala kwe-stadium noma ukungagcwali kwe-stadium njalo njalo. Sesiyabona ukuthi ngaphambilini ne-EFF ekade ibambe owawumbungazo kwagcwala i-stadium, kwase kuba nje nenkulumo ngokugcwala kwe-stadium. Omunye ke umhlaziyi besikhuluma naye izolo uyasho ke ukuthi cha, ukugcwala kwe-stadium phela kusho ukuthi lokho kusho ukuthi bonke labantu abase-stadium bobe sebevota, ngoba khona amaqembu afana ne-DA, enza nje ke isibonelo, angagcwalisi i-stadium wona noma angenzi mhlawumbe imbungazo yayo ye-stadium, kodwa uma ngabe sekuvotwa bese kuba yiyo iqembu eliphikisa ngokusemthethweni emva kweqembu elibusayo kwi-African National Congress. Mhlawumbe ubona ukuthi ke lapha eMoses Mabhida ke iyona i-ANC, i-EFF kanjalo ne-IFP, kuwo lamaqembu nje ke bonke bangagcwalisa Moses Mabhida? Ngicabanga ukuthi eMoses Mabhida izogcwala nge-manifesto ye-ANC, futhi hhayi ukuthi izogcwala kuphela, izogcwala iphuphume eMoses Mabhida nangaphandle, izo-overflow. Kwe-EFF indawo amathuba ukuthi i-EFF iwagcwalise, ngoba siyawazi inqubo yabo, sibonile abantu ukuthi abathutshwe ekhundleni ukuthi bayaphoqelela ukuthi amabhasi bawalethe, abawalethi bayaxoshwa, sibonile lokho. Bazokwenza kusemandleni bonke ukuthi bakwazi ukuthi bagcwalisa i-stadium. I-IFP yona anginaso isiqiniseko ukuthi ngempela ingayigcwalisa iMoses Mabhida. Yebo, yona uxhaso lwayo lubonakala ngathi lukhulile, kodwa into abantu abayibhekisisi kahle, i-ANC yenza ukuthi kungathi amandla awo ayaphela. Akukona ukuthi abantu bavotela enye into, abantu abavota kwi-ANC abavoti mumva nje, bayayeka, bangayi ukuvota. So akusho ukuthi kunyuke to i-IFP, cha, kwehle abavoti be-ANC. So angibaboni igcwalisa iMadrid. Okwesibili, ukugcwala kwe-stadium into engasho lutho leyo, ngoba akubona bonke abasuke bese-stadium abavotayo futhi nabavotela wena leyo nhlangano. Abanye basuke beyela nje ubumnandi, bejabule kuhanjwa amabhasi. Okunye, uma sizobuyela ku-example le entsha shaya eseMbombela, uma ukhona eMbombela eduze noma ulalisa kahle bathi bekhona eduze eMbombela, uyaqapheleka ukuthi phakathi eMbombela bekuhlukene, kunamaculo abathi beculwa aqhasa umengameli we-ANC, kukhona abangawaculi amaculo abathule. Uma kuculwa angathi aqeda uMsholozi, isibonelo, khona athi bengakuculi lokho. Size sabona futhi okunye isikhathi kungena abanye bephethe ibhokisi ebebhalwe uRecipe Msholozi, sibone abanye bephuma beshiya i-stadium, bephuma behamba bekuduba lokho, kodwa lapho bebegqoke eziyelo, kukhombisa ukuthi bathi basa-ANC. Okusho ukuthi akuyena wonke umuntu ose-stadium ozovotela inhlangano leyo esuke ikhona ngaleso sikhathi. Sesiphetha nje ke, Dr Hadebe, abantu kodwa basayilalela izinto ezikhuluma wosopolitiki mangabe benza izethembiso ngalesi sikhathi? Hayi, impela ezweni lethu nje akusekho lokho. Abantu abaningi sebevota ngokuthi ngoba ngathi ukuthi ngivotela ini, lokho ngazi ukubiza ngesilungu wathi i-loyalty vote, ukuthi ngoba ngakhula ngivotele i-ANC, ngivotele i-ANC, kakuyinkathi ekhaya abazali bami ngivotele inkathi, sebaba yiloko nje. Akekho umuntu olalela i-manifesto nezithembiso, ngoba ngisho nalaba abaya e-stadium uqobo lazo, more than half abantu basestadium bazobabuza ukuthi kuthiweni, ngiyabatshela ukuthi kuthiweni, bayela nje ubumnandi nje lokho osuke kukhona e-stadium. Kodwa eqinisweni akasekho ngempela umuntu omayo manje athi ngimile ekuthini ngivota ngoba nathi inqubomgomo enhlangano ithi nami ngizovotela yona, ukuze mhlambe ukuthi kwezemfundo ngoba bathi ngizovotela bona, bathi kwezempilo ngizovotela bona. Manje sebeyavota nje ngokwenjwayelo. Ingakho phela ubona ukuthi nje ngisho manje ukuthi abe-ANC kule ngathi manje sebeyehla kwinxaso yabo, ingoba abasavoti. Ukube phela balalela inqubomgomo, ngabe bayayizwa inqubomgomo yelinye iqembu, bavotele bona. I-DA njengoba bathi ayikhuli ngokwanele, kuvele kuthiwa hayi, abelungu labo ngeke sibavotele, akulalela ukuthi bathini inqubomgomo yabo. Ngicabanga ukuthi nje akusekho nokulalela kangako, sekukwenza nje isiko lokuthi ku-campaign kushiwo i-manifesto. Hayi, sibonga kakhulu kaDokotela uSakhile Hadebe ngesikhathi sakho, sikufisela usuku oluhle. Ngibonge xo isithuthu lapho ninabalale emakhaya. Lowo ke mbukeli bekudokotela uSakhile Hadebe ebesixoxa naye ngemikhankaso yamaqembu ezombusazwe njengoba ekhankasela ukhetho likazwelonke oluzobanjwa kulonyaka. Okwamanje ke mbukeli sithi nje ke qunga seyitolo, kodwa siyathembisa emva komzuzwana siyabuya. Sibambe ngazibini, mbukeli, ngokuba usahleli kanti nathi. Umbutho ke i-Democratic Alliance ubukwi-ofisi ze-National Student Financial Aid Scheme eKapa phezolo. Kusenzeka nje oku kulindeleke ukuba eli ziko libonelele ngemali abafundi njengokokuqala unyaka wokufunda. Ukuva banzi ke ngokuthe kwaqhubeka, sawunxibelelana ke phaa emnxebeni nentatheli elandela lo mba, uLulama Matya. Lulama, masikubulise, sikwamkele enkqubeni, sibambe ngazibini ngexesha lakho. Mandibulele, Kholosa, sibulise nakubabukeli bekhaya jikelele. Lulama, siyeva into yokubana iKapa ibinengxokolo phezolo. Ndiyafuna into yobana uke usicacisele banzi ukuba belimalunga nantoni olu tyelelo lwe-DA phaa kwiiofisi ze-NSFAS. Into engamandla, Kholosa, i-DA ibiyokuyenza kwezi ofisi ze-NSFAS ibiyowujonga into yobana le ngxowamali ikulungele kangakanani na ukulungiselela abafundi ukubabonelela ngemali xa beza kuqala ukubheka ezikolweni kulo nyaka ka-2024. Bawukhumbula, Kholosa, ababukeli, into yobana i-NSFAS lena kubekho eli bholo lezityholo zokuba umphathiswa wemfundo ephakamileyo uBlade Nzimande kwakunye nosihlalo we-NSFAS uErnest Khosa bafumene amaqithiqithi kubantu ababonelela inkonzo phaa kwaNSFAS. So ezo zityholo zibangele into yobana i-DA iphakame kuba isithi abafundi abasokolayo abaphuma kumakhaya angathathi ntweni, abangenamali yokubhatala ii-universities okanye ii-TVET colleges, le mali ba inikwe ekutyholwa ukuba ifunyenwe ngumphathiswa kwakunye nosihlalo lo maqithiqithi bekufanele uba ibhatalela abafundi. Ngoko ke bafuna ukuqonda into yobana kwenzeka ntoni na. Nokwesibini, Kholosa, bebefuna uqonda ngolu phando into yoba luhamba kanjani na kane nazo yindawo yokuhlala, banengxaki kakhulu. Bebefuna ukuqonda ke nangoku into yobana uNSFAS wenza njani na ukuqinisekisa into yobana abafundi bafumana iindawo eziphucukileyo zokuhlala, kuba bathi xa unendawo yokuhlala uyakwazi unendawo yokutya, usitya ukutya okufanelekileyo, neziphumo zakho zezifundo zakuba bhetele. So zezo nto zinjalo isikakhulu ebebeyozonga ke phaa kwaNSFAS, Kholosa. Lulama, kuyabonakala into yokubana ngenene nangenyaniso lo mbutho we-DA eyona nto ubuyifuna kukuba ufumanise into yokubana i-NSFAS isebenza ngobunyani na, nangendlela mhlawumbe u-NSFAS asombulula ngayo iingxaki ethi ezi othe wakube kanti uyazibalula. And ndiyarhalela loo mali into yobana usityebise into yobana ingaba mhlawumbe wona i-NSFAS iziphendule yathini kule mibuzo ibibuzwa yiyo i-DA. Usomaqhuzo obambeleyo phaa kwaNSFAS uthe ke xephendula olu tyelelo lwe-DA beluqophile, khange babanike xesha laneleyo lokuba balungise, bengakhange banikwe nemibuzo kwangexesha ukuze bakwazi into yobana bangaphendula ngokufanelekileyo kwaye baphendule ngokwanelisayo. Wacela ke sithi ukuba ngaba besenemibuzo abayifuna uyiqonda, bangathi bayibhale phantsi ukwenzela into yobana uNSFAS akwazi ke ukuyiphendula. Kodwa ke eminye yemibuzo ke ephenduliweyo imalunga umzekelo noluphando kuthethwa ngalo into yobana luyaqhutywa malunga nomphathiswa kwakunye nosihlalo lo usanqumamileyo emsebenzini weNSFAS. Isithi ke eliqumrhu into yobana uphando luyaqhuba, akukho nto abathetha abanothetha ngayo ebhetele ngaphandle kokuba bathi uphando luyaqhuba. Kumbandela ke wokuhlaliswa kwabafundi ezikolweni, bathe ke ziyaqwalaselwa iingxaki ezinjalo kwakunye nokunikwa kwemali abafundi, because kukhona abafundi ekuthiwa kulo nyaka kupheleyo khange babhatalwe, so basalindele into yobana babhatalwe besides ii-applications ezintsha zika-2024. Lathi ke liqumrhu into yobana liyathetha kwakunye nezinye zee-universities, bajonge into yobana mhlawumbi ezinye izinto kwenzeke ntoni na ukuze abafundi bangabhatalwa. Kodwa ke bethembisa into yobana izinto nezinye izicelo, Kholosa, zabafundi ebebengayifumenanga inkxasomali zakhatywa baze babhena, besithi ke bayaziqwalasela ezo zonto. Noko unyaka ka-2024, ngokokubona kwabo, bayathembisa into yobana izinto zakuba bhetele xa kuthelekiswa nonyaka ka-2023 kwakunye neminyaka edlulileyo, kuba noko bacinga uba benze bhetele. Kodwa ke manditsho ndithi i-DA iphume isithi ayonelisekanga kwaphela zezo mpendulo, kuba bathi ngokunokwabo bona ababoni isicwangciso esiphethwe nguNSFAS abasibeka etafileni abathi nasi siza kwenza kanje xa sihlangabezana nemingeni esinayo, Kholosa. Njengoku usitsho into yokubana ngenene nangenyaniso bangqinile abakwa-NSFAS besisho into yokubana abonelisekanga ngendlela, I mean, aba i-DA yiyo ethi ayonelisekanga indlela i-NSFAS ethe yabe kanti iphendula ngayo imibuzo, nakubeni ke bona besitsho into yobana hayi, it was short notice, mababhale, bazawukwazi into yobana barevise ii-questions. Ungatsho njengentatheli okanye neentatheli ezilapha into yokubana olu tyelelo lwe-DA beluthe kanti labe kanti lubalulekile xa kujongwa kwizinto ezenzeka kuye u-NSFAS, nakubeni ke sizawungena ku-2024 academic year? Ndingatsho, Kholosa, ndithi lubalulekile. Okokuqala, indima yepalamente, yamalungu epalamente, kukudlala, kukuba ngukhala kumasebe karhulumente kwakunye namaqumrhu karhulumente aripota epalamente, karhulumente aripota epalamente, i-oversight role. So i-DA iye phayana iyokwenza lo msebenzi wokujonga into yobana ingaba izinto zihamba kakuhle na. Abaphulaphuli abnababukeli bakukhumbula, Kholosa, into yobana ipalamente kutshanje isoloko igxekwa, kusithiwa irhuqa inyawo xa kufuneka idlale lo msebenzi wokuba ngukhala kula maqumrhu karhulumente. Ngoko ke ngokwe-DA yona xa izithethelela ithi ifuna yona ukucima ezo ntetha ezithi ipalamente ayiwenzi ngokwaneleyo umsebenzi wayo, ngokuthi ikwazi into yobana xa ibona uba kuyonakala ihambe iye. Amaqumrhu ke karhulumente, Kholosa, kwakunye namasebe karhulumente ngamaziko kawonkewonke. Ngoko ke afanelekile amalungu epalamente xa ebona uba izinto azihambi ngokwendlela aphakame aye. So in that context, umbukeli kwakunye nomntu ozihleleleyo kwakunye neentatheli jikelele banokuconcluda ngelithi utyelelo olo belufanelekile, akukho nto erongo nalo, kangangento yobana nabaphathi bakwaNSFAS, Kholosa, babamkele, kuba kaloku bayayazi into yobana ngamalungu epalamente aba, liqela lezopolitiko elizokwenza umsebenzi walo wokujonga nokufuna iimpendulo eziza kunceda uluntu, kuba, Kholosa, iimpendulo abazifumene phaya ziyapapashwa kumajelo eendaba, ziyashicelelwa kumaphephandaba. Abantu boMzantsi Afrika nabafundi abaxhomekeke kuNSFAS ukuba ababonelele ngezimali bazokwazi into yobana kwenzeka ntoni na, kuba not every person uzawukwazi ukuphakama aye kwaNSFAS. Therefore umntu ongummeli kawonkewonke nguye ke ngokonelungelo loyokufuna iimpendulo zipapashwe, zikhutshelwe kubantu ekufanele into yobana zifikelele kubo. Lulama, usathetha ngomcimbi obalulekileyo wokubaluleka kwepalamente. Kuyabonakala into yokubana ngenene nangenyaniso i-DA ayonelisekanga zezi mpendulo. Kunjalo nje bamemelela ikomiti yemfundo ephakamileyo into yokubana ikwazi ukungenelela, kwaye ke bazimisela into yokubana uNSFAS angene epalamente ukuze aphendule, kube khona izicwangciso ezicacileyo. Ingaba mhlawumbe okululama yinto mhlawumbe esingathi siyibone isenzeka? Ndingatsho, Kholosa, ndithi ngokuqinisekileyo, kuba kaloku uNSFAS, kodwa kule ndawo uNSFAS uripota epalamente. Ngokuqinisekileyo Yinto eza kwenzeka leyo even kwa before olu tyelelo lwe-DA kwii-offices zeNSFAS. Ebesele khona amanye amaqela ezopolitiko athi uNSFAS makabizwe ezepalamente azokuthetha ngezi zityholo zityabeka umphathiswa, zityabeka usihlalo osanqunyanyisiweyo wakwaNSFAS. So ngokuqinisekileyo olu ukubizwa kukaNSFAS kona kuza kwenzeka, kodwa ke singangayazi uba kuza kwenzeka ngoluphi usuku okanye ngeyiphi inyanga. Kodwa ndingatsho ndithi ngokuqinisekileyo uNSFAS uza kuza epalamente, uzawubizwa yikomiti ye-higher education azokunika ingcombolo, kuba kaloku funeke naxa kuqala unyaka azokuchaza into yobana i-registration yabafundi bamaziko aphakamileyo emfundo ihambe njani na, unyaka ukuqala kwemfundo kuhambe njani na. Funeka ibe khona loo report azoyenza epalamente, endicinga uba ke Kholosa iyakuquka ke ngoku nayo yonke le nto yenzekayo, elibholo lezityholo zokufumana amaqithiqithi sizawuthi zivele zivele khona. Lulama, masibambe ngazibini ngexesha lakho nengcaciso othe wasinikeza so yona, unikeza nababukeli be-Ekhaya Jikelele. Ube nosuku olumnandi. Ndiyabulela, Kholosa, inkosi. Enkosi kakhulu. Lowo ke ebesithetha naye ibinguLulama Matya, intatheli ke yeendaba ze-SABC. Besincokola naye malunga notyelelo lwe-DA kwiiofisi zika-NSFAS kwiphondo laseNtshona Koloni. Masithi qhwi ke, sibhatala amatyala. Qiniseka into yokubana ugungqi bukele Ekhaya Jikelele.